Yebo, sanibonani babukela emakhaya. Igama lami ngiwuphema kwamahotela. Ngibhalile la kwiVumani Film ngoba ngidinga usizo. Ngalala nendoda kasisi wami manje ngihlushwa izintwandla. Sengihambile izangoma eziningi, usizo ngilithola kuthiwe ngizothola usizo ngokuthi ngikhulume nosisi wami. Ngimtshela iqiniso ukuthi kwenzakalani. Masuke ziyakuncinza noma ziyakhamba zincinza apha umzimba wonke noma zincinza lapha endaweni ethize. Yonke nje indawo enoboya ziyancinza kakhulukazi mengiphakathi kwabantu ila ibhoka khona kakhulu ke zingincinza. Manje kuma period nginokuphuma impethu nje ngibe nesimele ngingasazi. Kwenzeka nje lokhu kakhulu mengiphambi kwabantu. Khona into eyenzakala ke phakathi kwami noSibari. Saye salala noSibari the time usaphumile wena. Angizwanga. Ngizwanga ngapheli ngeke. Kwenzakala nje futhi kwaba into nje fast nami ngazi ngangilingwe yini sisi wami sacela ungixolele. Ngeke dadewethu ngeke lento ngitshela ngakithekela. Sengihambe indawo eziningi sisi wami nginenkinga ngihlushwa izintwandla. Ngibingelele mbukelo weVumani Film lo khuluma uVumani walile kwamhlabela ingana uswani madoda le phansi emanguzi kuthiwa kakhulu mbiwe egcikeni kodwa ke asikho lapho siswami ngijabule nje ukukubona noma sibonana njalo umusuku umuntu ehlele kulesihlalo sekunezinto zakhona babukeli sinithanda nonke lapha eAfrika yonke siswami ungakusitshela nje ukuthi yini namhlanje kubekela ubingele lababukeli. Yebo, sanibonani babukela emakhaya. Igama lami ngiwuphema kwamahotela. Ngibhalile la kwiVumani Film ngoba ngidinga usizo. Ngalala nendoda kasisi wami manje ngihlushwa izintwandla. Sengihambile izangoma eziningi, usizo ngilithola kuthiwe ngizothola usizo ngokuthi ngikhulume nosisi wami. Ngimtshela iqiniso ukuthi kwenzakalani. Manje sisi wami sekuyisikhathi esingakanani lento yenzeka ulalile nosisi wami nendoda kasisi wakho? Inyanga sezu6 ngilala nendoda kasisi wami manje ngineyinkinga nginokuya kuma period isikhathi eside futhi negazi eliphumayo alikho normal. Ngibe nesimele ngisizwayo mengihleli mawukuthi ngiya kuma period kuphuma igazi elimnyama kugcine sekuphuma nezimpethu. Manje leyo nto ayisangihleli kahle. Ngize la kwiVumani Film ngoba ngicela bangisize ngikwazi ukuthi ngikhulume nosisi wami ngimchazele ngenkinga engibhekene nayo. Manje siswami kulo 6 months nje kushuthi uthule nenkinga engaka akekho mhlawumbe oke wamtshela? Bakhona engeke ngabatshela bazama nabo ukungitholela usizo oluphuthumayo kodwa ngilitholanga. Kuthiwe la kade ngekhona okugcina ngeke ngikuthole usizo unless ngiyaconfirma kusisi wami ukuthi kwenzakalani ila ngizothola khona usizo kuma sengikhulume nosisi wami. Ingabe siswami uzulale nendoda kasisi wakho amadoda emangaka ingabe mhlambe bekwenze njani yini lengaka ebiyenze ukuzulale nendoda kasisi wakho? Kwenzeka ngelinye ilanga siphuzile. Usisi wami umuntu ke oyithandela abangana nabakhonze kakhulu. Waye waphuma siphuzile sihlalele endlini waye emnganini wakhe. Nami ngazi ngalingwa yini nami ngayibona sengimqabula sesigijimisana embhedeni sesikhumulana senza into yakhona. Hayi empeleni ngona ngifuna ukuqamba manga wangithinta kamnandi ngangangokuba namanje sisakwazi ukuthi sitshontshane usisi wami emsebenzini mina ngisale ngene endodeni yakhe. Siswami mamkhize manje awusho usisi wakho ngabe bashadile noma mhlambe nje iboyfriend yakhe noma umyeni wakhe noma balobolene kwenzakalani? Abashadile iboyfriend yakhe. Mhlambe ngabe usisi wakho khona inkinga mhlambe ke waxoxela zona ukuthi banazo mhlambe phakathi kwakhe na indoda yakhe? Hayi empeleni azikho inkinga amanazo abantu nje abajabulile. Ngingasho njalo azikho inkinga akangitshela zona wathi banazo. So ngalesikhathi uyenza lento lesiswami bungabona ukuthi mhlambe ubhidliza ubudlelwane babo yabona mhlambe futhi lokho kungabukeka nje ukuthi ubulala usisi wakhe ephila. Kona empeleni ngicabange kamuva ukuthi lento engayenzi wrong. Kodwa ke ngoba phela sekwenzekile and naye ubhuti bengithinta kamnandi sijabulisana. Manje inkinga ke sokuyangivelela ile yale intwala lezi enginazo ke manje. Sengifuna ke manje uVumani Film angenelele kungisizeni ukuthi ngiconfess kusisi wami ukuthi kwenzakalani. Mbabukeli niyabona ukuthi umuntu ngahamba ukuthi uyawutest ushukela egcine sekuphuma nosawoti. Uyabona kunzima kakhulu
lento le mhlambe baningi abanye abathule nayo siswami manje mucabanga abakaze basho mhlambe ukuthi usisi wakho mhlambe khona into abayenza ngoba kwenzeka nje kuwena o awucabanga mhlambe uNkulunkulu uyakujezisa ngalento ukuthi ubetray usisi wakho ya ngingasho ngithi isijeziso lento eyenzakala njengamanje ngoba akukho la ngahamba ngakhona ngihambe ngaze ngamfishane ngigijima izinyanga ngiya kubathandazi ngiyisontweni ngithi ngizosizakala kodwa nje inyanga yokugcina engaya kuyona yathi kuzosizakala sisi wami kumele ukhulume nosisi wakho uconfess again amandla ozowathola ukuthi usizakale kumele aphume kusisi wakho since umuntu naye obuya abe nabantu abadala so kwathi ngizosizakala kanjalo ngokuthi ngiconfess again aqala ukuthi kwenzakalani manje siswami mhlambe ugcine ngokuya kwizangoma kuphela uke wazama mhlambe ukuthi uye enkonzweni mhlambe kuba prophets thizeni aba bishop thizeni uke wazama ukuthi bakuthandazele ngizamile ukuyezayo bathi usizo ngeke ngize ngilithole until ngize ngiconfess ekusiswami ukuthi kwenzakalani ngaya kwelabasindisiwe bathi abekho umthandazo abangakwazi ukuthi bekunikeze wona ngazama nokuya kwaShembe ngawusebenzisa uvaselina wakhona kodwa ngisizakalanga until ngize ngiyoconfessa kusiswami la ngizothola khona usizo kuma sengiconfess ekusiswami ukuthi kwenzakalani ngize ngilingeke kulaleni nendoda yakhe ingabe wena siswami uzuwenze kanje mhlambe una indoda mhlambe iboyfriend uyabona umuntu ohlekisana naye noma mhlambe nawe be indlala bibhokile yabo mhlambe wayithola ukuthi awuphephele ngala eqinisweni anginayo umuntu engihlekisana naye kwamanje ingakho ngagcina ngilingeke kuSibari wami ngalala naye ke ngazwa nami into emnandi ke ngabe sengiyahlala kanti ngizothola isijeziso sento ebhlungu kanje sokuthi ngibe nezintwana ngiyena kuma period isikhathi eside ngicina senginevuma ngisawazi ngisho ukuhlala nabantu ileyo nto engithi manizobhalela la kuvumani film ukuze izongenelela naye kungisizeni ngikwazi ukuthi ngiconfess ekusisi wami ngento engayenza ebhlungu kuyena yebo manje siswami awusho yazi ibhlungu lento siswami awusho mhlambe konke lokhu makwenzeka esimeni sakho yini edala ukuthi ungabi nayo boyfriend nje abantu besilisa bebangaka angazi noma mhlambe ifeli iminyama elikumina noma yini kodwa nje uyafika uthola ukuthi siyayilalela ke lo 2 to 3 days bese kuphela kanjalo angaphinda angifone ngithi ngiyamlandelela umuntu angalilathi ungalibela ungibangela isicefe mina nginentombi yami kanjani ingakho ngigcine sengiphephela kuSibari wami nakhona kungasiyo into enhle ngeke ngigombe isifuma ngokuthi ngezinto enhle ngoba manje sengithola isijeziso usisi wami ngabe mhlambe usisi wakho yena yedwa noma bakhona abanye abafowenu enzalwa nabo abazali bona usisi wami uyena yedwa omdala abafowethu abahlanga nathi bayihlelela kwezabo indawo abazali into esingasenayo kahle kahle kuyena mndeni wami nje ngisho njalo ngithi uyena mndeni wami enginayo nje namanje manje sisi wami into engiyibuza yona intwala lezi masuke ziyakuncinza noma ziyakhamba indizincinza apha umzimba wonke noma zikuncinza lapha endaweni ethize yonke nje indawo enoboya ziyancinza kakhulukazi mengiphakathi kwabantu ila ibhoka khona kakhulu ke zingincinza manje kuma period nginokuphuma impethu nje ngibe nesimele engasazi kwenzeka nje lokhu kakhulu mengiphambi kwabantu uke wazama mhlawumbe ukuya kodokotela noma kuma pharmacy thizeni le ndawo edayisa imithi ye medication ngiyile kodokotela bebenginikeza nje amaphilisi ezinhlungu namaphilisi okunqamla igazi kube ulo 2 minutes iphinde iqale phansi futhi sengize ngakhathala nami akusekho la ngisizakala khona ingakho ngibhalele la ekhaya ngoba ngifuna usizo lokuthi ngikwazi ukuthi ngikhulume nosisi wami ngimchazele ngento eyenzeka ukuze ngizokwazi ukuthi ngiphume kulesimo engikusona ngoba kuthiwe ngeke ngilithole usizo ngingaconfessanga kuyena akukho la ngingayanga khona ngabe mhlambe buqala ukudla indoda yomuntu noma mhlambe into osuke wayenza phambilini eyomuntu engimaziyo ngathi bengiqala ukuyenza beyiqala ngale engiyenze kuSibari wami ngize ngibe ngilesimo engikusona namhlanje ngabe wena mhlambe khona la usebenza khona sisi wakho noSibari wakho khona la basebenza khona mhlambe usisi wami uyasebenza noSibari wami uyasebenza but uSibari wami isikhathi esiningi ungena ntambama so kuye ukuthi mekuphuma usisi wami emsebenzini ekseni mina ngihlala ngisale ngena ke sibe busy ke nendoda yakhe ngihlala endlini eyodwa yebo nosisi wami ngihlala endlini eyodwa manje uthe ingane uthe abanazo izingane
Manje awucabangi siswami sekuthiwa mhlambe bekuvele kuzaleka ingane ngephutha kuwena ebekubelesela usibaro wakho bozo into mhlambe ningayimisa kanjani leyo awuboni ukuthi mhlambe bekuyihlazo elikhulu Bengaba ihlazo elikhulu kakhulu leyo ukuthi ngaze ngimithele indoda kasisi wami bengaba yinto nje engangiveza ngenye indlela nami emphakathini manje lento ngoba since usapha uphethwe kulunywa uncinzelwa ngabe mhlambe nisayenza lento noma uyekile kuyenza naye mhlambe ngabe akakulandeli yena mawukuthi kanjani Sisathe ukuma kancane kona ukungilandela usangilandela imina nje osebali igama nezigaba ngingafuni ukuya kuyena yena kodwa usafisa ukuthi siqhubeke ngoba angamtshela ngane inkinga engibhekene nayo njengamanje methi qhubekani njengomuntu oyisolayo indaba ungathi hayi ukhona usisi hamba kusisi ngiyamtshela kanjalo athi phela ngani wangizwisa ufuna ngiyibhadlaze yini mina lento esiyenzayo lokho ngibika ngithi ngala hayi ngiyeclinic hayi ngibhizi ngenza ukuthi sigcine singathulananga ngaleyo ndlela ingakho sengize ngabhalela la kwivumani family ngoba angifuni vele ngaye ngifuna ukuziconfessela mina kusisi wami my sister lubhlungu udaba lakho lubhlungu kakhulu awucabanga ukuthi lento le mhlambe izobhidliza umndeni ubudlelwano phakathi kwakho nesisi wakho ekubhidlizeni bandla ngifuna ukuqamba manje izobhidliza kodwa nami ke ayikho into engayenza njengamanje sengihambe kakhulu ngifuna usizwa ngilitholi kuthiwe ngizolithola usizo manje sengiconfirm kusisi wami ukuthi kwenzakalani South Africa konke okwenzeka ebumnyameni kuyavela ekukhanyeni ayikho into ebhlungu njengale uthi uyayithokozisa ugcine usulimele yabona injabulo yesikhashana kunzima Africa sisami lento le ngabe mhlambe kwade kuyinto mhlambe owayiplanile usisi ubuvela umplanela ukuthi ufuna ukuthi ulale nendoda yakhe noma mhlambe yinto nje evele yafika you sure ukuthi ukulingeka ngempela Cha empeleni bengasiyo into ebengiyiplanile kwayifikela nje ngoba hayi sasibudlile bandla ngalilalanga kwakuphuzekile impendla kangaka ngokuba namanje nje sengisaba ngisho ukuhlala nabo ngiphuze ngoba ngiyacabanga ukuthi sazophinde ngilingeke futhi mhlawumbe sikwenze phambi kwasisi wami ingakho ngibhalele lana ngifuna ukuzoconfessa ingakaveli lento ngabanye abantu abasemasayidini manje ulindele usisi wakho mase azi wasizakala uzoyeka lento noma mhlawumbe uzoqhubeka nayo Ngizoyeka ngeke ngisaqhubeka nayo ngoba manje sengifuna usizwa ngisathandi nami indlela ekwenzeka ngayo ngoba oyena umuntu ogcine seba nezinhlungu la imini Nkosi yami sisami yazi ngaze ngakuzwela manje abazali badlula kanjani mhlawumbe sorry kuya lapho hayi ubaba wami washo ngozini yemoto then uma waba nesifo secancer awuncese ukuzwa lokho mhlawumbe kuzovusa amanxeba kakhulu futhi kusisi wakho yabona usisi wakhe yabothi uzomvusela amanxeba sothi hawu usisi wami sengihlisele naye yedwa ngithi umuntu amathumba akwethu kade yena ungenza nje yabona udini umonakalo osudalekile but angisho ukuthi mina sisi wami mhlawumbe uyajajeka ngalokho but nje I can imagine ubhlungu azobuzwa hayi empeleni ngiyabuza ubhlungu azobuzwa kodwa ekugcineni ngoba nami ekugcineni ukuze ngisizakale kumele ngiconfesse kuyena so anginayo enye choice kumele ngikhulumile naye ingakho ngibhalele la ekhaya ngoba ngifuna usizo ukuthi ningisize ngilekelele ekhulumeni nosisi wami ngimchazele ngento eyenzakala ukuthi kwenzakalani and nesibe ngikusona manje nami angisakhululeka ngisakwazi ukuthi ngihlale nabantu kwasendlini nje mina naye siyabalekana ngoba vele uhleze umuntu engekho angifuna aze eze ukuthi kunenkinga engibhekene naye ephunga ngoba ngiyamazi umuntu onozwelo kakhulu ongathanda ukubona umuntu wakube seyinhlungwini manje umuntu onjani unolaka noma mhlawumbe ukanjani umuntu onolaka kodwa ulaka lakhe alisheshi ukufika unozwelo kakhulu uyamzwela omunye umuntu kangakube uyayithatha inhlungu yakhe ayibhekise ngakuyena mase yakunika isolution yale lento obhekene nayo unangaki iminyaka wena usisi wakho unangaki iminyaka and usiparo wakho lo lena unangaki iminyaka mina ngina 25 usisi wami una 30 usibaro una 32 ngabe ngalesikhathi nenza yonke lento nasebenzisa isivikelo
Empeleni angifuna ukuqamba amanga bandla asisebenzisanga. Sathuka sesiqedile ukuthi hayibo. Fuze ngabe sisebenzisa ukuthi sathi ke ngoba sasisebenzisanga na the time sesiqhubeka ke siloko siyenza lento asisebenzisi mina ke umuntu ke oyidlela uPrep. Manje ucabanga ukuthi mhlambe ngakuthelela bengakuthelela ngezifo ungacanga ngalokho. Yini uPrep utshela umuntu ongazi khona umuntu wesilisa la ngiyazi abantu besifazana abanye bayazi. uPrep amaphilisi la owalanda eclinic owagwinyayo ukuze uvikeleke imulala nomuntu onengculazi ungakwazi wena ukuthi utheleleleke. Oh, usisami ngiyakuzwa. Ngiyacabanga ukuthi usisi wakho kumele usilifike manje lo daba kuyena. Simfonele simuzi ukuthi uzothini. Ukulindela ukuthi angase kudube, ukulindela ukuthi mhlambe ngase kuxolele. Bathi kancane usaxolela. Empeleni okungixolela kukancane kodwa ekungisizeni uzongisiza kodwa ukungixolela angibona ukuthi uzongixolela. Bengakaza kusola. Hayi yena akakaza ngisole beloke etshelwa abangani bakho ukuthi umthemba kangakanani usisi wakho ukuthi ukazi umhlalise no boyfriend wakho baphuze wena ungekho uhambile. Washo wathi mina ngiyabuthemba wami usisi sengakuyena ke lokho abakwenzayo kodwa nje mina ngiyamthemba usisi wami. Hey siswami sacela ungifayele inamba la kasisi wakho uyidayele nje. Yonke indlela idlulala yonke indlela idlulala siswami ke yonke indlela idlulala siyafona mufike la idlula la efonini sifone sekuyisikhathi manje usunjani uvalo. Hayi empeleni uvalo lunani nginalo ngifuna ukuqamba amanga. Ngilindele noma yini nje angayisho njengamanje. South Africa Africa yonke siyanthanda la nikhona yazi ezinye izinto zisimeze enzeka zikhombisa ukuthi abantu bangakabankulunkulu yabona ezinye zenzeke zibona ukuthi hayi cha lesi siqalekiso noma isijeziso esithize asimfonele siswami nje simfonele Hello? Yebo sawubona. Uyaphila sisi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ya sisikhuluma noVumani from iVumani Film. La nginosisi wakho okhanyayo ngebala owenze oblondile ekhanda nithi ublondi nje amantombazana udayile ekhanda. Ngiyacabanga ukuthi uyamazi. Yebo futhi. Uthi ngicela ufake namacici futhi yeah so la uthi khona into afuna ukukutshela yona siswami mhlawumbe angazi noma ubusy yini ungasinikeza sona leso sikhathi then akhona ukukutshela yona into ethi ayibe bucayi lena. Yebo futhi ke bengisabhizi kancane ngakho nje futhi awuthi ngiphumele eminyango ngizwe ukuthi uthini. Ngamnika izifoni siswami umuzo. Yebo futhi. Yebo sawona siswami. Yebo sisinjani? Ngiyaphila uphembe lokhuluma naye. Yebo. Siswami kunento engifuna ukukutshela yona engangiphethe kahle. Ingakho ngithanga ngibhalele la ekhaya kwaVumani Film ukuthi ngizothola usizo. Ngiyaza kuyinto eyinhle kakhulu kodwa bengicela abantu ungadinwa kakhulu and bengicela ungisize. Sengihambe indawo eziningi ngizama ukuthola usizo ngilithola usizo. Yebo. Kuthiwa usizo ngizolithola ngokuthi ngiconfess kuwena. Uyakhumbula ngalela langa sidakiwe kuyi-weekend? Yep. Naku wena waphuma uphelezela umngani wakho. Khona into eyenzakala ke phakathi kwami noSibari. Saye salala noSibari the time usaphumile wena. Angizwanga. Ngizwanga ngaphela ngeke. Kwenzakala nje futhi kwaba into nje fast nami ngazi ngangilingwe yini siswami sacela ungixolele. Ngeke dadewethu ngeke lento ngitshela ngakithekela. Sengihambe indawo eziningi siswami nginenkinga ngihlushwa izintwana. Angeke dadewethu ngeke. Angeke nje iziyenzeke leyo. Ngiyaxolisa siswami kodwa usizo ngizamile ukulithola kwathiwa ngizolithola mase ngiconfesse kuwena. Ngeke mntaka mama uzowangidlela izithende ngeke mntaka mama.
Angazi sisi wami ngibhalele la ekhaya ngoba nami ngifuna bengisize bengisaba ukukhuluma nawe. Kodwa siwazi ngihlela ithende kangaka dadewethu ukugadi lami ukuthi siwami yonke into. Ngiyazi sisi wami nami ngalingeka nje. Yebo ingakho ngibhalele la ekhaya ngoba ngifuna ukuthi sikwazi ukuthi ngikhulume nawe ngoba ngiyasaba ukukhuluma nami ngikubona. Ayeke dadewethu ngiyakuzwa kodwa hayi angakayitholi isigahla akayinambithisisi kahle inkulumo. Yebo sesingakho ngibhalele la bengisaba ukuthi ngichazele mina ingakho ngibhalele la ekhaya lento isiyangihlupha ngisakwazi ngisho ukuhlala nabantu nginevumba nje elinukayo. Ngeke mntakami ngeke ngiyala ngisangonya ophathi ngeke sisiwami. Kodwa sisiwami wena kumuntu ongawazi ukuthi ungisize kuyona yonke lento engibhekene nayo. Yebo singalenza uxolo mina nawe kodwa sesizobukana kanjani mina nawe esishare indoda soba u2. Ngiyakubona lokho sisiwami nami ngangilingekile. Kufanele sithi ngikhambe ngiyoqasha ke mina ke manje ke nisale ke nibuze. Ngeke phela ukwazi sisiwami kodwa ngicela uqala ungisiza ke kule nkinga engibhekene nayo ngoba sengigijime ngaze ngamfishane kuthiwa ngiconfess kuwena ukuthi kwenzakalani. Ngingakusiza dadewethu ngingakusiza nginayo ukuthi ngiyakusiza ngoba uyigazi lami. Yebo. Yebo. Wesisi. Yebo futhi. Manje lento wayenza kanjani mhlawumbe usilandise wenze njani ukuze ngoba phela uthi unezinto ezimdlayo ngaphansi yini owayenza khona wakwenza mhlawumbe umuntu angizwana ibhodwani ngingathini ngingamcupha ukuthi ebheke mina ngedwa kodwa bomcupheni kwami kwaba nama issues ukuthi ngenzeka ukuthi ngicuphele ukuthi mhlawumbe uzohlawula elinye ilanga or mhlawumbe uzothathela ubusiswani engithathele indoda. Wamcuphela ukuthi ungathathelwe indoda. Yebo. Ewu. Malini ukwenza yonke lento usuwenza? Akazi kwangikhosta kakhulu umuntu angihlangane naye umuntu angimazi. Hayi ungasitsheli sisukuthi kephi bazoze baye abanye abantu siyabonga sesingesikhathi sakho basicela ukuthi uzama ukuthi usisi abe right yabona. Yebo bhuti. Yeah. Yeah. Ewu usisi wakho uyamthemba kodwa wavele wasoft kanje wathi uzokusiza wavuma kanjani? Ekumthembeni ngiyamthemba ngoba vele umuntu nje onomoya ophansi kodwa nje uyadina ukudina. Yabo ngoba ethi uzokwazi ukuthi angisize edeni yena mase yamuve eyoqasha. Angakwenza lokho ekungisizeni kodwa ukumuva kwakhe kuzongiphatha kabuhlungu kakhulu ngoba uyena umuntu ebese ngisele naye ebengiphila naye kwaba ukulingeka nje nami ngazi ukuthi kwaqhamukapi. Okay siyabonga babukeli senithanda kakhulu la nikhona nonke la nikhona siyanithanda konke okuhle nibheke izinto enizenzayo lapho amen.